bafowethu ngendlela esilulambele ngayo udumo. Ngisho nala ku-TikTok bafowethu senza ama-content asuke ezogxeka abanye abantu, nasuke nje ezogcuza kabi abanye abantu. Sengizophinda ngiyikhulume le nto bafowethu, noma singangayikhulumi. Asiyeke bafowethu ukubhakilizitha ko-TikTok. Uyazi ubuhlungu ukuthola ukuthi umuntu usenazipela nje izitha, ngisho ehamba eqalaza, kodwa futhi uzakhele yena ngomlomo wakhe. Uyazi kanjani izinto ongazenza nezinto ongayikhuluma engakwandisela ama-followers? Ziningi, uyazi ezinye izinto nje bafowethu ungazenzela ngisho amahlaya uma wukuthi unayo nesento elikanjalo, kodwa nje zikhona ezinye izinto ngaphandle kokuthi wena uyozigxeka abanye abantu, kodwa akhona amanye ama-content osuke ungawenza nje angakhuphulela ama-followers.